Ngicela uwashela, ngicela uwashela, ngicela uwashela ntombi. Ah yeah, wentombi ngicela uwashela, ngicela uwashela. Namhlanje ngibe single for too long. Ade ngagcina nje ngishela nje futhi ke ngishele nje. Ushele nje. Awu ngoyi ade ngagcina. Ah boy. Uba lo qhamukayo. Hayibo, akusumashele. Oyena la ngathi uyamfuna. Namhlanje ugcola ngayo. Ayi ngifuna ukungena. Ngene futhi ukumshela. So boy, nathi ngibambe airtime sokwazi ukufona lo ngcongcolo masiya cala. Sawubona nkosazane, kunjani? Zulu omnyama ondlela zimhlophe, wena kaphunga nomageba, kunjani? Awu ngiyaphila nkosazane, igama lami nguMhlengi uNzuzo kaGumede. Bengifisa ukwazi nkosazane ukuthi ubani nela igama. Ukwazana isibingelelo ukuqala kwenkulumo igama nguLunasithi. Awu kuyangijabulisa ukuzwa elakho igama nkosazane. Injabulo yakho kimi isaqaqambisa ukukhanyisa okwelanga kimi, ngiyathokoza. Oh, hayi ngiyakuzwa nkosazane. Yazi benginesifiso nkosazane ukuthi mina nawe sibe nokuxhumana okukhona nkosazane. Ukuxhumana komoya wenkondlo osungisondeze eduze nawe, ngasithola sengimile ngikulalele ukhuluma beka. Nkosazane ngoba bengichaza nje ukuthi ngidliwa umzwa ngedwa lapha nkosazane. Bengifisa ukuthi ngichithe mhlawumbe isikhathi sami nawe nkosazane sisobabili ndawonye ngesinye sesikhathi. Ake uphenduke ungibheke ungitshele enhlanzini zamehlo ngokukhuluma kwakho ngomzwa ngedwa, ungicacisele ungibeke esithombeni ungichazisele. Engizama ukukuchaza. Ngibheke uyicacise umumbuke emehlweni izozwakala kangcono. Ngibuke. Ngoba ngiqaphile kula maqaphelo akho nkosazane, nami ngizwa ngidliwa uvalo, ngihluleka nangokubheka lokhu buhle okuphambi kwami nkosazane. Uzinike ithuba upholise inhliziyo ukhulume nami ngengqondo eqaphile. Kanti okay nkosazane, bengicela noma mhlambe nkosazane ke unkosazane ngizizwa ngiphelelwa amazwi. Ungazingabazi ubeka amazwi ngobunjalo bawo ngitshele. Cha nkosazane kwenze njani uma ngikhuluma nawe waphenduliso wenkondlo manje lokhu uhaya nje. Inkondlo ingiphuca kumina yaphila kimi ngaphakathi, ingiphuca uqobo lwami yangifaka uqobo lwayo, ngiphila impilo yestanza, ngiyidlanzana nje elithile ungibhekile ngiyakuchazela. Hayi yabona nkosazane ke ngiyahamba ngiyakushiya. Buya sikhulume, sondela kimi sixoxe. Hayi njalo lokhu ungihayira njalo ngisho nasebusuku. Inkondlo engiphuca kumina nami angizenzisi sengiphila yona inkondlo. Usaqhubeka futhi nale nkondlo yakho. Washabalala okwamazolo ebonelanga wamshiya. Awu kaka. Awusubscribe bo.